Siyabingelela-ke kubo bonke ababukeli be-Black Life TV. Igama lami nguSibowa Kangiba. Ishow yenu-ke le eniyithandayo i-Black Life TV eselokhu niseke ngaso sonke isikhathi. Kanti-ke igama lohlelo izinkinga zomndeni season 3. Namhlanje sila endaweni yaseBhambayi nangu Siso Sibhalile. Sicela ukuthi Sisa ngale nje kokupholisa amaselo sicela uvele nje uhlale phezulu kodaba usichazele lonke udaba lwakho. Kuqala uqale usho ukuthi ubani igama nesibongo emva kwalokho mase uyasilandisa-ke kafushane. Okay, but Nkosi. Igama lami ndinguZenande wakandaba ipheli but. Ndisuka e-Eastern Cape. Ndize la eBhambayi. Ndinengxaki endifuna nindincede kuyo la. Yes. Utata wam uhlala khona la eBhambayi. So, umama wami yena washona. Utata lo uhlala ne-stepmother sam. Ngoku ke utata into enzekalayo washona. Ekushoneni kwakhe utata azange sive thina butshonile. Size sazofumaniseka ngose kuthiwa sekungcwakiwe umama lo sekemngcwabile singazanga thina. Into enzekayo ke ngoku utata uyafika emaphupheni komndilele uba ena ufuna ugoduswa into ezinjalo. Ngoku ndize la kuni mandicela ndincede ndihambe ndiyolanda umzimba katata eHlange. Ngoku ndike ndazama ukuya pha eHlange. Abantu baphaya banqaba bandixelela into bana bona bayakholwa abasebenzisa izinto zamasiko kuba balanda imizimba. Ndathi ndacela nomnye umntana okhona pha ndicela andizamele umuntu omdala ozohamba ayondicelela pha. Hayi sathi xa sifika phaya umuntu ongumama akangeni. So nina ndicela ke ngoku ndikhaphe nihambe niyothethela khona phaya. Mana-ke uthi umama usehlala ne-stepfather emzini kaba emzini katata emzini kababa wakho. Eh. So right now i-challenge eninayo nini ukuthi i-stepfather sesithathe yonke into like isona esishaya umthetho kulowo muzi lo in such a way that nina senidlula ngisho ukuthola i-access yokuthi nizogcina usiko mpilo lwakini. Si-stepmother esithatha umzi katata. Yes. Eh. Stepfather. No. Andithi utata washona. Yes, ubaba wakho washona. So ke ngoku utata behlala nomama la. Oh yeah. Ngoku ekuhlaleni kwakhe la ulento utata nomama nalo mama lwasi-stepmother sam washona utata. So i-stepmother sam sona saba sesithatha yonke into la sayenze yaso. Xa ndifika mna la kulo mzi sekuhlala abanye abantu bandixelela into bana babazi abantu bebahlala la lo mzi lo wathengiswa. Shuthi umama lo wathi ba ehlale notata wahlala naye wancwaba wathi wathengisa umzi wahamba. Sengiyakuzwa ke manje. Umuzi usele ne-stepmother. Stepmother saninqabela ukuthi nithole i-access emzini wakini. Nje. Mhlawumbe emalungeni omndeni ngoba phela nginesiqiniseko ukuthi ninomndeni omkhulu nani umndeni khona ama-extended members yonke into. So bakhona mhlawumbe abanye abantu bomndeni nike nazama ukuthi bawuncancela abanikhulumele banicelele ukuthi nikwazi ukuthola i-access. Umndeni wami thina bhuti ekhaya sikhula sisodwa kanje. Njengoba ke sakhula kanje ukhona usisi wami oseke mdala mara akahlali la naye. Ngoku ndike ndaya komnye umakhulu okhona walapha efamily yami wandixelela into bana make ndizame xa kuthi ndiyehluleka ndiphinde ke ngondizame enye indlela. Ngabona uba xa ngaba sendibuyela kuye lo makhulu ndimxelela ba lo mama lo uyala abantu bahlala kula ngendlu. Wabe sekethi mandibhalele le show ke. Mhlambe yona yezondinceda. Ngiyakuzwa kakhulu. Ngicabanga ukuthi babukeli be-Black Life TV niyaluza udaba likaSisi banenkinga emzini kababa wabo sekuhlala i-stepmother. Ekuhlaleni kwe-stepmother sibe sesiudayisa along the way umuzi kababa wabo. Right now banenkinga manje ukuthi abasakhoni ukuthi bathole i-access kulo muzi ngoba umuzi usudayiselwa abantu abathi bayakholwa ngithi. So siyathemba ukuthi ningasilekelela kukhona eningakwenza. Engifuna ukwazi ke dadewethu ubaba mayefika emaphuphweni mhlambe into eyenzeka kanye noma wena usumuntu osehlupheka uloke efikile zo reporta kuwena ukuthi ufuna ukugcinelwa inani. Uyabona nje ngobhuti anisebenzi uma utata uyafika uyangixela ukuthi ndifuna ukugoduka. So umsebenzi andicholi. Xa ndiye ebantwini ababona abanixelela into bana angeke ndichole umsebenzi kufuneka ndiphindisile utata ndimlande. Ndihambe ndiyomzisa ekhaya e-Eastern Cape. So utata wangcwatshelwa e-Eastern Cape. Animazi bangcwakelaphi i-stepmother sam andisazi basihlalaphi. Yingakho ndizofuna umzimba ngoba umzimba wakhe kuthiwa washonela la. So ndizocela umzimba wakhe ndihambe naye tata ndihambe ndombeka ekhaya
njengoba ningabazi bakwangcwatyelwa phi. At least xa nizofumana umphefumulo wakhe la washonela khona Yes. kuzoba lula ngoba naye ufike ethi ndilande yebo. Manje inkinga wazi ukuthi umlandaphi. So according to step mother mawubuza wena sisi ukuthi ubaba washone lapho washona kanjani kukhona mhlambe sike sikunikeze kona because I know that might gives you amalidi ukuthi mhlambe mayithi washonela endaweni ukuthi endaweni ukuthi kungakusiza nawe lokho kukhona mhlambe usizo olutholayo njengaloyo kusana step mother noma nje asifuni lutho. Hayi i-step mother into enzekayo sona ngeke nazama ukufuna inamba yakhe andasifumana. Ndabuza komakhelwane-ke bangichazela uba ena utata wayehlala apha wafumanisa isifo somdlavuza. So ekufumaneni kwakhe isifo somdlavuza washonela uba ke ngoku amalungiselelo enzelwa phi omngcwabo abazi. Cha nansi indaba babukeli beBlack Life TV. Tata wethu ushonele uyise ngalesikhathi ashona ngaso akamazi ukuthi ithambo lakhe lafihlwa kuphi. I-step mother sigweve nayo yonke into okukhulu kunakho konke sesize sawudayisa ke umuzi engicabanga ukuthi futhi ngabe ubhilonga kuzona izingane ngoba noma yipi indoda iyalithi isebenze ngethukuthuku zayithi ngisebenzela abantu abami. Right now sine challenge la ukuthi abantu abakho basebenzile but abantu abakhe bayantula. Sithi njengamanje isimo senhlalo hlala kuphi wena? Apho nisuka khona emakhaya bhuti? Yes. Emakhaya ndihlala e-Eastern Cape, la ndihlala khona ndihlala nabantwana. Yes. Lapho ndihlala nabantwana nisebenzi. Yes ingakho nje ngibuza ukuthi isimo senhlalo so mangibuza isimo senhlalo ngibuza wena njengaleyo nje ubusuchaza ukuthi awusebenzi niphila kanjani e-Eastern Cape emva kokuthi ubaba shona. Yabona bhuti indaba zokumana ubamba amasentanyana mhlawumbe uchola umsebenzi athi umuntu ucela uzomenzela washiki ngibone njalo ke then ke ngokube khona omnye umntana sekhaya onayo umntwana omncinci ahola impesheni sebenzise yona lo mali yabona. Ukuze sibe siyakwazi ukuphila ke. So le emakhaya uwena wedwa khona ekhaya noma bakhona abanye mhlawumbe odadewenu noma abafowenu noma nje uwena intombazane kuphela kuyena ubaba lo esikhuluma ngaye? Ndim endimdala kutata abanye ngumntwana nje omncinci. Futhi nibabili. Ngicabanga ukuthi okubalekile kakhulu Black Life TV ukuthi sizame ukuthi udadewethu simlekelele ngalendlela afisa ngayo. Siswami ngicela uphinde nje ikona kupho ufuna wena sikusize ngakho into edala ukuthi ubhalele Black Life siyazi ukuthi ufuna ukuthi istory sakho sibe kuyibalazo. So yipi into oyifisayo namhlanje ukuze umuntu olalele obuka iBlack Life TV ongasiza azi ukuthi okay lo adade wathi ufuna usizo lo ukuthi ilona lopho usizo wena ofuna iBlack Life TV inisize ngalo. Into engicela mina bhuti ningincede ngayo ndicela nindithethele nabantu balamzi uba mabandivumele ndiwuthathe umphefumulo katata ndibe sendimthanayo ekhaya nithethe nama makanivumele ndiyenze lento ndifuna ukuyenza. Abantu la besebedayiselwe umuzi ababwakho ngoba bona bathi yena sebathenga bayahlala so ndifuna bona mandivumele nje okuba ndithethe notata ndimthathe ndiphinde emakhaya kuphela. Yilokho kuphela okufunayo. Mhlawumbe ayikho imibuzo nayo ofuna ukuthi mhlambe uyihlome i-step mother mayelana nokufa kwatata ukuthi ubaba wangcwatshela laphi kanjani asikho isifiso mhlambe esifinyela lapho ukuthi uyafisa ukumbuza wena qobo lakho njengendodakazi yakhe uyazi kwakhona ukuthi nikhona nina noma kuba ke engasafumaneki efonini u-step mother anisena ndaba naye. Sendifuna ke ukuthetha naba abahlala emzini katata uba mabancede mina u-step mother sama nangxaki naso ndifuna umphefumulo lo katata kuphela anaye eminye imibuzo kuphela. Yes. Cha kuzwakele bakithi ngicathi niyezwa ke babukeli beBlack Life TV ngicabanga ngithi sezandleni njengamanje le kumele nathi sithathe esinye isinyathelo usisibanenkinga umuzi kababa wakhe udayisiwe ufuna ukuzolanda baba wakhe ngehlahla niyazi ke thina ndle emnyama ukuthi usiko lubaleke kakhulu nanokuthi futhi uma izinto zesiZulu ongayigcinanga kuyale kwenzeka ukuthi izinto zingakhambeli kahle usisi isifiso sakhe sisodwa ukuthi akwazi ukuthola access emzini okwakowababa wakhe kodwa osowadayiswa udayiswa i-step mother esahluleka ukubatshela ubaba eseshonile i-step mother esingakwazanga ukubatshela ukuthi umuzi sesiwudayisile. Ngicabanga ukuthi ke babukeli beBlack Life TV sekuseleke ezandleni zethu nani babukeli sesiyozwa ngani imbono yenu bafowethu ukuthi lolu daba lungalungiswa kanjani. Siyazi i-channel le ebuka abantu abakhulu kunabalaphi bendabuko kunodokotela kunayo yonke inhlobo yabantu. That is why sale sithi silayele kakhulu kunini ukuthi usizo lwenu ngomphakathi weseningizimu Afrika luhleli kunina ababukeli beBlack Life TV. So zama ngokusemandleni ethu njengoba sihlezi siyabasiza ke sisoma abantu kwiBlack Life TV
So liningi ithemba, nginalo nami ithemba ukuthi udaba lenu nizosizakala. Siyale sithi isiZulu sekukangqingetshe. So kungenzeka maningi ama-chances, there's 99 chances ukuthi usizo lenu nilufunayo nizolithola. So mhlawumbe-ke thina Black Life TV esingakuzama ukuthi sibe nama-negotiations nalabo abantu abathenga umuzi wakini. Njengamanje-ke sicela kuwena ukuthi usikhombise indawo la sisoya khona, uthe usohlanga ngithi. So uzosikhombisa so that sizokwazi ukuthi siyokhuluma nabanikazi balomuzi sibone ukuthi iy'ngxoxo zethu nani zisibeka kuphi. Babukeli Black Life TV, njengamanje-ke sosuka la sikhona sibhekisa amabombo ohlangi la siyokhuluma khona-ke indaba kadadewethu ofisa ukuthi athole ithuba lokuthi ayothatha ubaba wakhe ngomlahlankosi okanye akwazi ukugcina usiko labo lesiZulu. Njengoba ehlupheka-ke emaphuphweni, sicabanga ukuthi-ke kuzosisiza kakhulu lokho. Njengamanje-ke as i-Black Life TV, remember-ke iy'nkinga zomndeni lezi season 3 with uSibowa kangiba. Njengamanje sihamba siya ohlangi la sofike sithole khona ulwazi lolu silufunayo. Siphinde-ke sibingelele kunina ababukeli be-Black Life TV. Njengoba-ke nike nabona sike sakhuluma nodadewethu, sakhuluma indaba yokuthi sohamba siyonxenxa emndenini lo osuhlala la bekuhlala khona ubaba wakhe. Njengamanje sila endaweni yasohlanga. Niyaphila la ekhaya? Siyaphila. Thina-ke siqhamuka ngaphansi kwe-Black Life TV. Usisi wethu uke wasibhalela ngodaba lakhe okuyena-ke ozophinda alithule futhi kunina. Ngicela ukuthi sisi wami uphinde futhi ufake isicelo sakho njengoba wake wenza ekuqaleni. Igama lami Ndinguze Nande Wandabayiphile, ngisuka e-Eastern Cape. Ngibhalele le show kuba bengicela ukuncedwa. Ndafika la kuqala, ndafika khona umama. Ndamchazela into bana utata wayehlala la, ehlala ne-stepmother sami. Ekuhlaleni kwakhe naye utata wami washona. Ekushoneni kwakhe utata wamthatha u-stepmother wahamba wayomngcwaba. Asazi ba waya ngomngcwabaphi. Ngoku into enzekelayo, utata uyafika emaphupheni uthi makalandwe. Xa ndizofika la endlini ndizolanda yena, ndizofika la ndifika la kumama, bendizocela yena uba ndicela ndivumele ndithathe umoya katata ndikwazi ukuhamba ndiyomngcwaba ekhaya. Umama akazange andivumele ke, umama lwesikele kuyo. Undixelela into yobana wena awukho and akaqondi ba wena zizinto ongazivumeza ngoba la ekhaya kuyakhona. Ke mna ndazama nokumcenga ke umama wangavumi. Mna into endandizisela emva tata la ndisuka khona, andikwazi ukwenza nto. Andichole imisebenzi, ndivalelwe ngulo moya katata ngoba ndiyalokwana ndimphupha nje ethi makalandwe. Abantwana andazi banje bondla nganto ngoba ndisebenza. Xa ndihamba ndiye ebantwini ababonayo, thina phaa ngabasekhaya siyahamba abantu ababonayo, kuthiwa utata uthi makalandwe. Ndazama ke ukufumana uba i-stepmother esi siphi, bandixele banaso sahamba. Ndizama inamba akafumaneke efowunini. Yaphela yabanjalo naqoma mandizizele apha ndizokucela. Uthi ngane yami ubani? Ndinguze Nande tata. Wakuphi? Wandabayiphile. Wakuphi nendawo? Ndisuke e-Eastern Cape apho ndisuka khona tata. Wakhe wafika la ngaphambilini? Ndike ndafika tata, ndafikela kumama. Ndafika ungekho. Chaza ukuthi lo muzi wakini. Umzi katata. Cha, into endiyivayo ke ngutata, lo mzi lo i-stepmother esi sami sawuthengisa. Singasixelelanga njengoba singazi noba utata wamngcwaba kanjani, singasange sive noba utata bathini, into zakhe zenzeka kanjani. Xa siva sefika emaphupheni uba makalandwe, xa siva ngomakhelwane kuthiwa wayenesifo somdlavuza, so washonela apha endlini ke ngoku. Yile ngothina sicela ukuthatha umoya wakhe. Mntanami, angifuni ubesanda kakhulu ngoba kuyinhlungu lokhu engikuzwayo la kwena.
Kodwa ke futhi uyangithusa mina. Esimini sokuthi ngiyaqala ukuzwa lokukhulumayo. Nkosikazi, ngabe lezi ndaba engizizwa la unalo ulwazi lwazo? Yebo baba, empeleni ingane le yake yafika ukuthi sekunesikhathi nje esidanyana. Mhlawumbe into engangeveke ngamaviki amabili igcine lokufika la ekhaya. Kuba nenzi wezinto ke baba ne-BP le ngiyakhohlwa ngithi yazi ukuthi umuntu okhohlwayo mina baba. Ingane yafika sengiyayikhumbula ke ngoku. Yafika libeka udaba ngindedwa la. Ngasho ukuthi ndizoke ndiliphathe lo daba kuwena baba masobuyile ngoba ukade usemsebenzini. Ndayexwayisa ingane ukuthi izifike mawungamasonto kanye ungamaholide. Apha izofika ikufice nawe. Ukukhohlwa ke kwami baba ngiyaxolisa ke kuleyo ndawo. Ngixolele baba kakhulu. Yafika ingane yalibeka udaba ndathi ibuye sekukhona wena. Iyona ngempela iyona lengane kade ifikile yafika yakhuluma kanje nakumina baba. Mhlambe ungenelela nje kulolu daba lolu njengoba nje sifikile nomndeni la ekhaya. Akukuningi kakhulu okuzofuna usisi. Futhi usisi icala elenziwa stepmother sakhe akalithwethi nini. Yena usisi azokucela namhlanje uzocela ukuthi imvume kunina njengoba nihlala kulomuzi lo. Uzocela imvume kunina ukuthi njengoba ethi uzothatha umoya kaBaba wakhe okanye uzothatha uBaba wakhe amgodukise. Apparently ke kuyake kwenzeke ke lento masabantu. Umuntu la eshonele khona kuyale kufikwe nehlamvu ayothathwa makuthi kokunye uthothi kuzodlula khona ngemonto le esuka ilayisha umzimba ezothathwa. So usisi thina Back Life TV asibhalele khona akucelile ukuthi ucela sizomncencisa ukuthi la ekhaya nikwazi ukuthi nimnikeze permission njoba wakwafika makukhona wena wangakhona ukumsiza. Right now usushila ukuthi izathu senze usungamsiza ukuthi awungakhulumile nobaba wakho. So njengamanje azokucela ke uzocela nje imvume kunini ukuthi enze isikhathi aphinde abuye ezothatha ubaba wakhe ngehlamvu la ekhaya. Ngane yami ayongixolela mina ngiyimina nje hayi la ekhaya kuthanda ukuba nzima izinto ezikanjalo. Phela thina la ekhaya siyakhona. Manje izinto ezikanjalo zomahlahla nani lezi zinto zamasiko mina ngizazi. Uyabona njengoba ngihambile ngemsebenzini inkosikazi kuyimanje ngiyathuka. Mhlawumbe ingako kube nzima ukuthi ayingitshele nje ngesikhathi ngoba phela mina zamasiko la ekhaya ngiyisebenzisa. Okokuqala mina into efanele yazi. Mina ngathenga umuzi mina ikho neyodwa into engangayitshela ukuthi umuzi kunomuntu owayehlala khona kuyayekade ehlala khona. Hayi angikwazi mina lokho. Kodwa ke ngicela noma mhlawumbe baba angifuni ngoba phela la ekhaya lo muzi sawuthenga thina. Angifuni nje sibe siloko manje khuluma ngento zamasiko. Angifuni ngoba phela inkosikazi yami yazi yafika la ekhaya ngayitshela mina ukuthi la ekhaya siyakholwa la izinto zamasiko nje asiyisebenzisa. Asise hleze mhlawumbe ingako nje kunzima kwakuyona ukuthi ayingitshele. Asiyisebenzisa into zamasiko thina la ekhaya. Ngicabanga ukuthi baba okusemqoka kakhulu. Siyasihlonipha kakhulu isidima sakho njengomnikazi walomuzi noma mwala ekhaya. Kodwa ke akusiyo into etheni akusiyo mhlawumbe into ezophazamisa ukholo lweni. Usiko luzogcina la ala kubo kadade nobaba wakhe. Okwenu nje ukuthi sizocela imvumo kunini ukuthi mhlambe ngeke iziphele ngisho iqede ngisho 5 minutes indaba azoyenza ukuthi bezokhuluma nje nehlamvu bethi baba sizokuthatha lese sihamba semzini wakho. Ngokubuka kwami nangokucela kwethu siyacela ukuthi nikuvumele lokho ngoba angeke kuze kuniphazamise kakhulu. Ukuzishe inkosikazi uzongixolela ukuzisheshe ilento ilunge. Ngani yami awunabo abazali wena njengoba sekufika wena ngoba mhlawumbe kwanye ngcono ukuthi ngikhuluma nabantu abadala kunanga ubona useyingane kakhulu mina. Tata noma ndize la. Ndize ekhandla la ndodwa. Ndime ndimdala. Izinto zishaya mina. Ingako ndifika la. Ubaba wakho wena wagcinana naye nini? Utata wahamba kusoshona umama. Umama wathi beshona utata wahamba waza Nkosikazi. Kodwa sangaphinde simchole ezindaweni ezifonile wangasifonele engasakela imali. Jesu. Nkosikazi bekufanele ezinye izinto ba mawebangane zami khondwane xaheli phezulu ngoba ngangikuthathela ukuthi ubheke ekhaya. Ezinye izinto efanele ungitshene kamsinyana. Ukhola lokuvumeli lo ukuthi sihlale sinezinto ezisidla ngaphakathi. Sekuhamba isikhathi mangaba ngibuka nengane sizifaka fika nalabantu bama television. Manje bengingafanele ukuze kube kufika kulesi sigaba. Efanele ngabe ungitshene kusingesikhathi. Manje kuyazwela
uthina njengabantu abakholwayo nkosikazi safunga thina phambi kokuso baNkulunkulu sathi asinalo thina icala esingalithwala okanye singalethweswa lomunye umuntu. Ake sibukisiseke lesi simo esifika nalengane ukuthi singasenza kanjani njengomndeni nkosikazi Makhondwana. Ngikhumbula lo ncumo lwakho nkosikazi yami. Ngesikhathi sina sobabili sihlanganisana asizama ukulungisa lo nkosikazi. Khona kunzima ngoba uyezwe ingane ithi ayisenabazali. Kodwa kunamazwi engingawazwanga kahle. Ithi ingane ifuna ukwenza njani umuzi ingane yami noma mhlawumbe kanye nize lezo lento zini lasemafamu. Hayi tata, umzona anisela ngxaki nawo. Yeah. La ndizongulanda umoya qha kuphela. Anisela ngxaki. Hayi ke ngane yami kuyazwakala. Ndike ndinxuse-ke Mthembu, ndinxuse ungixolele kakhulu baba. Ukuthi ukhohlwa naleyo nto ndayicabanga ukuthi ngeke uzuyivume ngoba siyakholwa. Thina sigcine ukholo lwethu ngane yami, yangizwa ngane yami. Ungangizwa kabi ngane yami, sigcine ukholo, siyakholwa, singabantu abathandazayo abasindisiwe. Asingaweqi umthetho wenkonzo, inkolo esikholelwa kuyona. Ngizwa kahle ngane yami. Ma. Manje ke ngokusozo sihlasela la ekhaya sofika nabantu abavela kuma television, yiyo into esesithusa ke manje. Iyasithusa kakhulu lento sosifikela nezintatheli, sifikela nabantu abavela kuma TV. Thina sikaze sayibona lento sigcina ngokuyibuka lapha ku TV. Masibukele nje njengangosihleli kanje idlovu. Ngoke ngokulento osesenzela yona uyasoyikisa siyaba ingathi sisongena ngokwemthethweni. Kuyazwela kona ngane yami nathi sisele sinazo ingane ezilapha kuma university zikhona ungaboni ngoba ufika sibabili sikhona ingane. Siyaluza udwaba lwakho kubhlungu futhi kuyazwela ngaphakathi ngoba nathi sisele sinazo ingane. Ninako kwami ndodwa ke ngoba uqala ukufikela kumina ubaba sengiyoxolisa kuwe kakhulu Mthembu. Ngixolele qhodeni ngixolele Mfelazi. Sendocela uxolo kuwe kakhulu. Ngiyayizwa ingane ake ubaba sike siyijonge nyani lento ethethwa yilengane ngoba ayisahambi nayodwa ke ngoku uyayifika ihamba yodwa uqala seyihamba nabantu ngowebakhaphayo. Sengiyasaba ke mina sekumele ukuthi siyilalele ngoba kungcono ukuthi ayizanga kuzothatha muzi. Yeah. Kona enyanisweni wena bhuti wami undilalele kahle yezo. Yes. Umuzi lona sawukhokha, sawuthenga kahle kubanikazi bawo, sakhokhelana akunasikweleti. Angizuthi ngithini? Asinasikweleti, asinalutho, yonke into sayiqedela nje kahle. Asikaze saxelelwa ngoba kwangumuzi womuntu lo, asikaze safica kwanto eyayila safika ja sazihlalela. Singazange sixelelwe nangengane ezothi qi sezifika zisithi umuzi wazo. Ngiyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi okubaleke kakhulu mama njengoba nje usho ukuthi senzosatha isinqumo nababa uMthembu. Ebesikufisa kakhulu njenge Black Life TV. Siyalesithande kwesinye isikhathi ukuthi uma sesifike kwangcingetshe wendo sisithole isombululo. Abantu ababukela iBlack Life TV babone ukuthi sikwazile ukuthi sisize umuntu obesibhalile. So ebesicela kunina nesikunxusayo kunina ukuthi nithathe isinqumo njengoba kusahleli la kuze sizokwazi ukuthi usize sazi ukuthi into ayibhalelile ulitholile usizo lwayo. Sazi ukuthi from there sesingamsiza kuphi nakuphi. Ilokho nje ngicela baba uMthembu, ilokho engikucelayo kunina kuphela. Isinqumo nje senokuthi nithini ngesicelo sasisi. Ngiyakuzwa bhuti wami. Futhi ukhuluma kahle ngani yami, ukukhuluma kahle yonke into uyibeka icaci. Kunento engixakile la ekhaya masihleli nje. Kakhulukazi lento yenzeka nje izikhathi zasebusuku mhlawumbe uthi uyayivika ingane mhlawumbe iyahema nje ebusuku iyahema. Yakhumbula baba usibonisa sazo samshukumisa kwesinye isikhathi la. Kade yema ingane sixa ukuthi ilele kanjani ingane ziloko zithi ziyacinezelwa ziloko zithi ziyaphupha. Ingane ivuka iscream ebusuku isithi nanga umuntu imbone emile. Sho ukuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi uyena lo moya walo baba lengane baba. Bona kanjani wena? Mina nkosikazi la kumina ngisathukile kodwa ngomoya kaNkulunkulu ukuthi la sanikeza umuzi onenkinga kodwa ke ngesimo sengane ikhalayo nkosikazi awukuhlele nawe ngisacabanga lo lengane yami kade lokhu ikhala la ilokhu ikhala. Khumbula oil lo simsebenzisayo wasesontweni okhumbula ukuthi yena size sabuza ukuthi njengoba unamandla kanje lo oil waye ungasincedi lezi ngane kade sisebenzisa oil sisebenzisa amakhandlela sisebenzisa ityiwa yonke le yanto esiyinike enkonzweni kodwa lutho usizo. Ubone ngani ukuthi shuthi lo moya ukhona nyani ngempela la. Mhlawumbe masingake sivume baba. Ngiyacela Mthembu. Sivume lento esho yilezi ngane mhlawumbe okanye singake sikuchole nathi ukuthula silale la endlini. Mama Mthembu ngesimo sakho nje lokhuluma ngayo nawe uyazi nkosikazi ukuthi yonke into isuke siyenza phansi kokholo. Yebo baba. Yebo nkosikazi ngiyothatha ukucela wena uthathe isigqibo ngoba uyayibona phela nawe ingane ukuthi hayi iyakhala and isize iyachaza ukuthi hayi
hayi ngoba izothatha umuzi Mm. izocela nje ukulanda umphefumulo kababa wayo. Yabo baba. Kodwa futhi ngifuna ukutshena kona nkosikazi. Kunezwi elithi kunabantu abalahlekile. Ekufanele ukuthi abantu mabelahlekile sibacukwa ingane le njengibizolala akusho ukuthi njengoba izolala lo mphefumulo la ekhaya kufanele ayihambe. Kufanele iphinde izovela emuzini kwababa wayo. Manje ngibuka usizi mina ingane ezincane kanje ezithi ayinamzali ayinalutho yagcina ilahlwa nje kubo. Ngoba nathi sizele. Ingane sinayo. Lezi ingane zethu mamthembu sizele. Yebo baba. Ziyinkinga nakusasoba nenkinga efana nale. Ake sisibheke lesimo nkosikazi. Hayi baba Ake kuyazwakala. sisibheke nkosikazi, ake sisibheke. Mina ke baba ukukhona njengenhloko ekhaya wena phela baba. Angikwazi ukuthi ngiqale yonke into. Kodwa mina kumi sekuzwele yonke into seyicace yaze yaqonda noba ndingeke ngize ngigqibeleke baba. Yebo nkosikazi. Angazi kuwe wena uthi ucabangani. Mina ngendlela engibona ngayo njengomfazi kwenayo osikwa inimba mina benibona ukuthi mhlamba ke siyivumele lengane. Ikiyenze lento eyifunayo. Sibone ukuthi thina ukuthula ngeke sikufumane nakulezi ngane lezi ezincane esihlala nazo. Izosiza lento. Nasengibona kanjalo ke mina baba. Sengibona kanjalo ukuthi asibavumele. Mana ke ngane yami lesi simo okhuluma ngaso bekuyinto yaninike mntanami. Bufisa ukuthi kube yinto yanini. Kusasa tata. Into yakusasa. Tata. Kona bekufanele ngabe yenkonzini kusakuyoba into yasikhatsini. Ngoba phela lezi zinto zini uthina sizazi ulokho nje thina sangena la emkhulekweni manje lezi zinto zenini izenzayo. Bengicela tata ukufika ekseni ngoba nami sekudala ngifikile la. Sengifuna ukubuyela emva ngishila abantwana. Ngane yami ungaphatheki kabi yikini nala. Yikini nala. Hayi ngane yami khulileka konke kuzolwa. Mase kuvumile ubaba nje yonke into seyizohamba kahle. Nkosikazi. Asibonge kakhulu ngicabanga ukuthi kubaluleke kakhulu ukuvuma kwakho baba uMthembu nomama wakho. So babukeli beBlack Life TV into ebesihambele isiyenzekile. Usisi ube nenkinga yokuthi akayitholi access yokungena emzini kababa wakhe. Namhlanje ke sesihlalile nabantu ngoba kuthi umuntu ngumuntu ngabantu. Kusho ukuthi sitholela abantu abaziyo ukuthi umuntu ngabantu. Umuntu okusize namhlanje nawe ngelinye ilanga uyolidinga usizo lakhe. Yilokho ke sikwenzile thina iBlack Life TV sikwazile ukusiza usisi ukuthi akwazi ukuthola iaccess emzini kababa wakhe. Remember ke igama le show yinkinga zomndeni with uSibo wakangiwa. Usisi wami ulitholile usizo nabanye niyazi bafowethu. Babukeli beBlack Life TV eniyeseke sonke isikhathi enihlezi nihleli nathi niyazi ukuthi umsebenzi wethu siyawenza. Thina ke as iBlack Life TV sizoshiya la namhlanje mase sifuna ukubonga nje kakhulu kuwena baba esiphinde sibonge nawe mama wakhe. Siyabonga kakhulu ngosizo nilenzile ukuthi usisi nimnikeze ithuba lokuthi akwazi ukuzokwenza umsebenzi ekumele awenzele ubaba wakhe. Awu siyabonga kakhulu nathi bantu baka TV. Thina phela le nto asiyijwayele. Izinto zama TV manje sesiyaxakwa manje sibone nabanobhudi laba abafika sebefake lezi zinto ezazifaka ngalesi sikhathi. Ekwakunzima sika COVID. Manje sesiyathuka ukuthi manje sesihlaselwe yini. Yabo. Hayi sibonga kakhulu nathi ngoba abanye siyabonga ukuthula nathi mhlawumbe ngake silala. Ngani esekhaya la. Noma yinini. Kodwa ngifuna ukhole ndodakazi njengokukhulekana intombi yami. Ivolunteer elihle leli yabo lapha esontweni yilo lele ngaloko lithi hayi sofa kuthina lokuzoza ngathi sicela ukunishiya siphinde siyabonga kakhulu siyabonga hayi siyabonga ya sibonga kakhulu hawo ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi black 50 i-promo code mufuna ukubheja so immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka50 mahala mase bekunikeza nama spins ay25. So ibani ni register ngiyithanda kakhulu. Is the Black Life TV.